lami nawe libuye la lukhona. So the reason ngibabizile ngifisa ubone nawe ukuthi ngiyimisele kangakanani ngawe. Sekulate. What do you mean sekulate? I was home 2 months back. Bengifonela njalo uLavidavi. Kanti you know what? Bekunama negotiations. I've got a man. Official man. Uqonda ukuthini ngemosho kanjalo mina kanti Ngoba dengisekhaya, ngoba dengigodukile. Ngihambe nje for like 3 weeks. Mina ngangiyo-attend umsebenzi wami. Kwakuzelwe mina. Umsebenzi wakho okanjani mhlawumbe? Amalobolo. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isitepu izinkinga zomndeni hleli noLungster. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa kunodaba afisa ukuthi silidalule. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life TV uzisho igama. Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Life TV. Igama lami ngu-Andile Sibongo wakwaSibili. Andile, usibizile la ekhaya. Yebo. Kwenze njani? Yebo bethe anginibize ngoba bekhona nje udaba bengifisa ukuthi ngilikhiphe ngaphakathi esifubeni sami. Lokuthi nje ngixolise kumuntu engihlalisane nawo isikhathi nje eside esiwu5 years. Kuyinkinga ebekade ngibhekane nazo. Bengumuntu obengekho right kahle. Bengenza nje izinto engasile kuyena kodwa kusekhamba kwesikhathi ngakhetha ukuthi nami ngishintshe ngibe umuntu o-right kuyena. Mawuthi kena ungayikho phezulu phela. Singathi sisimbiza la zoxolisa. Awungichazele yini lezi zinto ezi-wrong ozenzayo kuyena? Ya, bengumuntu ebuye ephume nabangani ihambe oyoshayela nje yabo njengamajita sami siphume sishayela iplagi buye nale esendlini nje ngigcine nami ngiqhuzuka-ke endleleni uyazi na abantu besilisa benze njalo. Angazi lutho. Qhuzuka apha ematsheni khona amatsheni mhlawumbe la ukuhamba khona. Hayi ngoba phela kukanjalo ukuthi nje kuba izinto ezenzakalayo uyazi nathi masematshalweni sigcina senza ngezinye indlela masibona abanye abantu besifazane. Ngicela uyibeke ngembaba lezi zinto oyishoyo. So wena ubumchithela? Ya bengumuntu obuye hambe emchithela mfunje uqhama manje ngakho nje namhlanje ngikhetha ukuthi nginibize ukuze ngizokwazi ukukhipha konke ongaphakathi esifubeni sami. So emchithweni wakho ubekubamba bekwenzakalani? Bekubuye ngibambe kwesinye isikhathi kodwa okunye bengizama nami ukuthi ngifihle phela ngoba kukho phela lulu ukuthi ungavedana uvuma umuntu okwazi ukuthi uyamthanda agcine sebona izinto ozenzayo. Then if ukuthi wawumthanda wawulokhuza wawucheat? Uyabazi na abantu besilisa ungaba nomuntu kodwa phela kuhlaleki nomuntu oyedwa yabo. Khamba phela sibesifuna nokutshontsha kwezinye indawo. Nakho nje uthe usushintshile manje uthini? Ya okwamanje phela manje vele sengumuntu o-right sengisho i-past yami kulesi sikhathi lesi ebekade ngenza ngaso lezi so ngoba nakho nginibhalele befisa ukwazi ukuthi yazi naye ukuthi sengumuntu oseqondile sengumuntu ose-right kahle. Ose-right. Yebo sengiyiqoqile nami angisazenzi lezi zinto engangizenza. Okay, ekuyiqoqeni kwakho ke i-relationship yenu uthe senihlale u5 years? Ya sihlale for 5 years naye. Nahlangana naphi nayo sisi? Ngase sahlangana naye e-mall. Ngangumuntu nje ehambela nge-mall ngiyothenga ngase ngayibona nje intokazi. Ayibona nje kuyintokazi enhle nje enomzimba kahle nje isitufuza ngathi hayi lo ngiyamthatha nje ngempela ngifisa nje ukumenza kube wami straight. Kube unkosikazi? Yeah. So wabona unkosikazi? Ya ngathi ngimbona nje ngayibonela nje unkosikazi nje umuntu omuhle o-right nje ongakwazi ukuhlalisana naye kahle. Yeah. So manje ke senibonene ngaleso sikhathi wawunabo vela abanye abantu eceleni noma kwakuyena yedwa noma i-cheating yaqhamuka esephakathi? Ya babe khona phela abanye yabo babe khona kodwa kuhamba nawe umuntu kukhona lesi sikhathi uzofika khona ubone umuntu ozombona ukuthi hayi lo uyahlala ngempela enhlizweni yami. Yabo ngase ngabona ukuthi hayi lo angimthathi ngimbeke eduze kwami noma nakho bekhona laba abanye abaphila kuthina sabantu besilisa sike sithanda ukuthi siqale sikhethe sibone ukuthi umuphi o-right for mina. Ne-choice? Ya sikanjalo. Okay, wayazi ukuthi bakhona abanye noma wamqambela amanga ukuthi uyena yedwa? Yena nje khathi ngiyibeka nje kuyena nje hayi ngathi nje hayi uyena kuphela. Wathi uyena kuphela akekho umuntu? Kanjalo nje ngathi hayi uyena kuphela akekho umuntu ngoba phela ngangifuna nawe ube umuntu omsula nami kuyena. Okay. Engibone njengomuntu o-right. So manje ke khathi ke uthando lweni sisaqala ube umuntu onjani?
Bewumuntu o-right, angifuni uqamanga, besi-right nje siphethane kahle njengey'thandani nje. Si-right kahle, yonke into yenzeka kahle nasendlini, sibambisene. Engenzela nje izinto njengomuntu nawesifazane nami ngikukhombisa ubudoda bami kuyena. Ya besi-right nje angifuni uqamanga. Awusho kusuku olulodwa la akakubamba khona ucheat? Usuku olulodwa la ngibamba khona ngi-cheat-a. Wayengibambe nenye intombazane ekuthiwa uMbali yangalapha ngaphezulu. Engibambile noMbali kodwa ngazama ukuthi ngimenze understand ukuthi kwabe yiphutha phela ngoba phela sabantu kuhamba kube namaphutha. Ase ngacela nami ukuthi hayi ngicela abantu ukuthi engixolele engazi naye ehambe kubo ngoba phela sihlalisana ndawona. Amcela nje ukuthi hayi ngeke kuphinde kwenzekele lokho okwenzekile. Ngiyaqala kuyagcina. So umuntu wakho nihlala naye la? Yeah, sihlala naye la. Manihlala kwakuyi-suggestion kababa ukuthi azohlala nawe? Wayecelwe yimini ukuthi esuke kubeze sizohlala naye la ekhaya. Wayecelwe wena? Ya, wayecelwe yimina. Ujika futhi-ke na umjolela nentombazane engaphezulu komgwaqo? Ya, khona ngoba ngisho nje kakuyiphutha nje ngoba amaphutha ayenzeka. Usuchithe nabantu abangaki? Ngifuna uqama khona sebebaningi ngoba kahle kahle vele bengumuntu oyiplayer namajita angazi namajita around him. So uvunyiwe? Ya. So manje-ke usenjani umuntu wakho ngoba uzubone isidingo nje sokuthi-ke na ubuze i-Black Life nenkinga zomndeni? Angifuni uqama manje into nje iqiniso nawe njengomuntu wesifazane mhlambe uyakwazi ukuthi umuntu wesifazane mhlambe ngelinye ilanga mase usumonile enhlizweni akasenzi ngalendlela le wayenza ngayo uqala. Yabo. So you miss ukuthi-ke nade kuphathe kanjani? Ya ngoba wemoshelani? Ngoba nakho phela ngangiyimoshele nami kwakuyiphutha ngoba ngisho nje ukuthi kwakuyiphutha nje kahle kahle elikhulu kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi ngase kunokushintsha nangendlela yenza ngayo akasenzi ngayo. Thothi isikhathi nokudla sengekuthola kuyabanda angisakutholi kushisa ngisalethela ngoba phela bengijwayele ukulethela. Okay. Yabo kwesinye isikhathi ngiyafika endlini hayi akaphekile shana nokupheka enhloko. Akaphekile? Akaphekile. Mawumbuza? Hayi nasi isinkwa lapho uzobona nawe wenze njani ebephume ehambele naye. Yabo. Sekukanjalo nje la endlini. So ingakho ngikhetha ukuthi nginibhalele mhlambe nani nize nizongisiza kulolu daba esembhekani nalo manje ngoba mina sengumuntu ose-straight manje. Sengi-right angisazi izinto engangizenza ngoba ngifuna yonke into esibuyele esimini njengendlela yayiyona kuqala sisabonana naye. So kulo 5 years wena-ke uqale nini ukubehave? Kulo 5 years lo besinawo ngiqale ukubehave mhlambe ngisi 1.5 years. 1.5? Yeah, 1.5. And then injani-ke manje-ke i-reception kuyena ukuthi uyayamukela ukuthi-ke na usushintshile mawukhuluma naye uthi uyaxolisa uthini? Yena kwesinye isikhathi uke enze ngahlampe uyangizwa yabo kodwa khona ngibuya ngibona ukuthi hayi asikhona ukushaya amanzi kodwa noma ngingenayo into ephathekayo kahle ngakho nami ngize ngacela nje ukuthi nifike ukuze mhlambe nawe uzokwazi ukuvula esakhe isifuba njengoba nami ngizivule sami isifuba. Yeah. And then ekamereni intimacy isakhona? Kwesinye isikhathi uma ngithi ngiyambamba isandla sashawa. Yabo vele sishawe nje isandla noma nje sithathe sibekele eceleni ngithi nawo kwenze njani umuntu akasatholi naye eyithulele nje umuntu eyibhekelele sesilala nje siyikapho umuntu ubhekele omunye ubhekele. Uyabona ukuthi kodwa umlimazini? Ya khona ngiyazi ukuthi ngimlimazile impela kodwa phela nami ngumuntu ngoba ngisho ukuthi sengishintshile njengamanje nami ngiyathanda ukuthi sibuyele le yanto esasiyona akusavuthi nje uthando lidinga le yandlela lovutha ngayo yabo akusafani. So manje usucabanga nokuchitha yini? Hayi lutho angisacabanga ukuchitha kwamanje. Ya ngoba ngifisa ukuthi yonke into yethu ibuyele esimini kahle nje sibe right. Yini owakwayenza ke manje ke ukumkhombisa ukuthi ke na uyaxolisa? Like ke na angiyazi ukuthi abanye abantu bacabanga ukuthi ke na mawuxolisa ngomlomo akwanele. Yeah. Usuke wamphemparisha mhlawumbe umshaye ngeimbali imali noma yini like umenzela izinto na azizwe umuntu wesifazane. Ya kuningi sengimenzelile ngifuna uqama ngeke ngimshayele nje ama-surprise mhlawumbe esaphumile nabangani bakhe ngitshontshe ngeso sikhathi leso ngithi nje ukupheka nje endlini ngichitha ama-flowers nje yabo eseqhamuka nje iminyango emlandele ezemkhombe nasembhedeni ngimenzele nje ilunch enhle nje enqanqayo ngithenge ngisho ama-champagne yabo ngisethe nje kahle kubukeke kahle nasendlini khombisa khona ukuthi hayi nami ngiyaxolisa bona konke esengikwenzile. Hayi I think even namhlanje ukuthi ke na ubiza iBlack Life ufuna ukuzolungisa izinto I'm sure uzobona ukuthi hayibo lo muntu uyimisele ngempela. Yena sithemba ukuthi inhliziyo yakhe ke izoshintsha nikwazi ukubuyisa uthando lwendakudala. So usu ready ukuthi ngimlande? Ya ningangilandela yena ngoba
Yilona into engiyifisayo nami leyo ukuthi sibuyele lesa simo kuleya ndawo esasikuyona naye ngoba kwamanje hayi angiboni kahle usikwenzakalani angifuni ukuqamba amanga. Hayi niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi ubhuti uthi yes iy'ndlela zakhe zazizimbi kodwa manje ufuna ukulungisa izinto and uyimisele ukuthi baqhubeke babe right. So asimlande umuntu wakhe sizweni ukuthi uthini. Amini ngekhaya ngiyabingelela ka-Black Life TV. Ngithi nje angidlulisa ukubonga kakhulu. Hayi into zogemula ngangihlezi ngizwa ngendaba ukuthi ziyasebenza. Hayi ngizibone kumina. Kunekhombo lapho engayithatha yokugembula-ke ngiyashisa-ke namhlanje nje ngihambile ngaya eGoodrush ngasekhaya ngadlala ngo-4,000 ngo-400 ngale ngafaka u-200 wanqwamba kaphela ngafaka u-200 kodwa-ke ngavele ngawina u-2,860. Ngithi nje angibonge kakhulu. Hayi shuthi inkulu engisazoyibamba ngoba hayi njengoba umuthi usakhona nje ngizomine ngiwushisa ngihamba ngiyodlala ngiwina ngidlulisa nje okukhulu ukubonga. Ake sesibuyile babukele emakhaya nosisi. Sawubona njani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Igama ba? Ufezile kaKhazi. Fezile. Okay, Fezile igama lami-ke nangulungisa kwa-Black Life TV. Uhlelo izinkinga zomndeni. Ngimenye u-Andile la ekhaya wathi-ke nangisondele ngoba kunodaba afisa ukudingida nawe. So ngisacela umlalela. Mama sekhaya njani? Ya. Bengithi angibhalele abaka-Black Life ngoba ngifuna ukuthi bengisize kulezi inkinga esibhekane nazo nawe la endlini. Ngoba ngibona ukuthi hayi kahle khona le ngasahambi khona kahle. And nami uyangazi vele bengumuntu kanjani. So ngoba nakho ngibabhalelile izasami ukuthi ngikhombise ukuxolisa kwami kuwena ngoba konke lokho okunye ngithi ngiyakwenza ngiyabona ukuthi ngathi khona awusheshi ukumukela. Mhlawumbe makwenzeka ukuthi kubukele wonke umuntu kumabona ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukubona impela ukuthi ngimisele kangakanani ngawo. So izasami ngakho ngikulandile namhlanje asasibe la ka-Black Life ndawona. Kuko konke nje ongakwenza ungathatha abantu baka-TV. Ya ngiyazi khona lokho buzokubuka kanjalo kodwa nami ingekho into ebengingayenza ngoba ngiyazama ukuthi ngikhombise ngezenzo kodwa ngiyabona ukuthi okumukeli lokho. Do you think ngiyazenza? Ngiyazi ukuthi awuzenzi. Kodwa nami ukuzama kwami ngoba ngiyafisa sibule lento esasiyona. Njengamanje ngiyabona uthando lami na asayona le ndlela laliyona kahle. Alright. Kuzinto nje eziningi kangaka 1 uMbali. uMbali was my best friend. Childhood friend. Uyena umuntu engiye ngithi mangikhuluma with abanye abangani bami engikhulumayo nabo ngiphakamisela Mbali. Ngiyakwazi lokho ukuthi kabe yiphutha ngasho kanjalo ukuthi naye wayinakho ukuthi ngilinge ngoba ngibona mhlawumbe wezama ukuthi sixabanise bebone uthando lami nawe indlela lalilona. Ngingasho kanjalo. Ngiyazi vele kwakuyona i-best friend yakho. No yazi Andile. Yabo eyintweni osuzenzile kuko konke osukwenzile. Mina okokuqala nje engizocela ukutshela kona. Yabo lokho ukuthi ubiza i-TV and stuff angeke ungishintshe indlela engizizwa ngayo yabo. Mina eyintweni osuzenzile kumina noma wami akasathanda usondelana nami because ngaze ngam-involve kwi-relationship yethu. Okokuqala wayethe angahlali nawe. Mina ngenza intando yakho. Nami ke qalena ngithi besithandana kahle. Yeah. Yes. So angeke ngikwazi ukuthi ngishintshe ngenxa yokuthi usu right yabo. Kodwa mama uyazi nje nawe ukuthi kahle akusekho right. Njengoba sisabambisene kanje kansikephi izathu ngoba ekugcineni vele mesiba abantu abajabulile. Uyazi nawe ukuthanda abantu kumele behlezi bejabulile bendawone kahle. Indaba besihleli kuyona bengiyitopic ukuthi ngihleli nomuntu kodwa ibhluku lakhe liyaxeka. Mina ngiyayihlonipha mina kodwa wena ungihloniphi. Kodwa uthi uyangithanda. Ngiyakwazi lokho mama ingakho namhlanje ngikhetha ukuthi nje ngiyithobe nje phakathi kuwena nje ngixolise.
okwangempela ubone ngempela ukuthi ngiyimisele kangakanani ngawo. Mawucabanga wena uyimina kulezi zinto nje amasini acela ukukutshela ngescenario futhi oyitshetha ngiyazi. Do you remember kuzobe ibirthday yami 27 April ngomhla 26 wawungasebenzi wathi uyasebenza bengakustoki kodwa ngoba kwakufanele ngazi wahamba wathi emsebenzini awuyanga emsebenzini wahamba nozinhle wakamdlalosi ngabe nginamanga yini nayo bhuka konjomani mama lokho bengazi ukuthi uyakwazi kodwa ngoba ngibengisho bantu ukuthi ngicela uxolo kwangempela kukhona konke ngisengikwenzile kuwena kwangempela nje. Wena ukuthola kanjani ukuthi wahamba wayobhuka nozinhle? Njengoba ngikuchazela nje mama uAndile it's been 5 years, good 5 years. It wasn't good 5 years, 2 years maybe. uAndile ulo muntu uyilaya if I may say uyilaya. First event la ngabona khona ukuthi no, this is not the right person for me. Waqala nje wathandana nebest friend yami babethandana babengantshontshana kanjani ngoba ngangiyinhlekisa yokuthi naye uMbali wayesekukhombisa ukuthi mina ngiyamthatha umuntu wakho wena uhleli naye kodwa mina ngiyamthatha yabo kuze kube nama trends go Facebook akudla mina ngithi we are friends. Yeah. So sengiyagudleka ke manje if ngimtshela mina ngaleso sikhathi angithena ubusy hayi ungayinaki leyo nto yabo nje ufuna ukukubasela ngimdala. So wena watshela uMbali directly nabangani bakhe angithi ngaleso sikhathi vele sasesingakwazi ukuba ama friends. Yeah. Because umuntu nomuntu uno guilty wakhe. Yeah. So yena wayiphendula lento le wayenza saba ama enemies. So fine vele bese singeke saba bangani afterwards. Umuntu ongenza ukuthi ngifyume ngalendlela uAndile. Uyena umuntu okufanele athathe responsibility mina ngiyamhlonipha. Mangase kuthiwa siqaleni emumva. Mina akekho umuntu engamchithela naye. So uMbali best friend, childhood friend sakhula ndawonye. Andile uyamazi awuyibalanga lento akhathi sisakhuluma. Uthe wawuhamba uqhuzuka awushongo ukuthi ke nowaphinda wathatha ne-childhood friend yakhe. Ngoba bengisho nje ukuthi umngane wakhe kahle ngasi into engangiyibuka ngase kakuyena owayenakho ukuthi phose mina ngoba mhlambe ezama mhlambe ukuthi eqhele kuyena yabo ngingazi nami. Ngoba wena nje unomuntu o-straight to mina wena waye ungayibamba. Mama kade ngangizama ukuthi ngiyibambe. Uyawazi na amantombazane ukuthi kanjani ayathanda ukusejusana. Shuthi nami ngiyasejusana. So wawufila kanjani? Wawufila kanjani uMbali bemenza ijoke benza umuntu wakhe ijoke oMbali ngaphandle ayibuye eza la endlini azokutshela wena wawufila kanjani? Kahle ngangazi usiphela wenza bamenza ijoke ngaphandle mase behlangene ndawonye. Wayekutshela nje ya khona wayengitshela ukuthi ngangathathi into zo social media yena akayi entertain so why mina ngi entertain Andile. And then yaphelela phi indaba kaMbali? Uboss phela uboss uMbali ngamnyeka akuyena yedwa uMbali akuyena yedwa uMbali okusho ukuthi uMbali shuthi usaka kwi-briefcase ethize kusapholiwe ngaye ngoba ngikhuluma ngozinhle uzinhle wakamdlalosi into engiphatha kabi sesiwami ingasekhaya ngabe ngezobe mhlambe uyahamba ye somewhere else eintabeni yabo uyasebenza lo muntu wayangakwenzi lapha yake esiphingo la esebenza khona yabo uzokwenza around kaMashu la ngihleli khona yabo. So ngoba uthi uzinhle mina ungitshela ukuthi usebemsulwa for a year and 6 months. Indaba kazinhle yanini? Indaba yazinhle isa fresh kimina. Ngoba sikhulumanga it was a secret ngenzela ukuthi ngiyazi khona izinsuku la azoba khona desperate. Afuna ukuapologize ngoba niseqedile ukudlala mina nga waste isikhathi sami mase yafika thini use right mase ngiyambulela ukuthi wena uzinhle ngiyazi ngaye. And it's not uzinhle kuphela. Engazile ngaye. Happiness uyamazi. Happiness ubesidayisela into zombhede. Hayi ngoba ngihleka hayi ngoba. Benidayisela into zombhede? Besidayisela into zombhede uhappiness. Kusho yena athi sinomuntu osidayisela into ezinhle there's no need to see mama siyoyicheck and stuff. Ngihambe mina ngisebenza ngithi ngiyafunda. Yeah. Yes. Athini
ngiyenza i-online ngiyafunda online athina ngihambe ngiyofuna amatoho for leso sikhathi mangihambile uhappiness usuke efudumeza umbhede wethu yebo masethi yena ngizolala kulowo mbhede ngalelo langa wena uthola kanjani ukuthi uhappiness wayela endlini mina sengaze ngaba nomakhelwane wala because uqashile khona kubo yeah yes sengize ngaba nomakhelwane mina ongibone ngoba uyabona ukuthi na ingane yabantu isizodlala umfana kanjena ngoba phela ngiyafunda kusho ukuthi nami ngiyaphemba ikusasa lami yabo ngavumelana naye from the word go ukuthi okay sobambisana yabo asiyenze lento akenzanga ngendlela first sight sasitshelene nje ukuthi mina nawe yabo but it's not like that Andile ulokhu uhleka lapha hayi ngoba ngihleke ukuthi into zakhe ziyangimangaza lezi zinto uyayahleka nje mawukhuluma mangikhuluma ngezo social media uhleka kanje ahleke Andile siswamaye ngoba ngihleka yabo ukuthi okunike yangimangaza manje uyakwazi ukuthi bekhona lo abemtshela wangempela ngoba esho ukuthi njengoba ngitshela nje bengitshele umakhelwane lo siqashe kanye naye la bengitshela so makufika uhappiness la endlini bufika kulalo no happiness naye futhi ngosuku olodwa ya khona lokho bekwenzeka impela angifuni uqama but awubonini ukuthi bokudedeleka umuntu wakho uthe wena akhathi umbono wabona unkosikazi yebo kunjalo angifuni uqamba manga ngoba njengoba nje ngishilo vele kunjalo vele ngoba ngangimbonile siqala nje ukuhlangana naye ngangibona unkosikazi kodwa lento yabafana uyazi nawo khamba besiqhuzu kulezo indawo lezo awuqamba manga manje uqhuzukela nasekamereni lendani lala khona nini yona ndawo enhlana ngoba phela uhappiness umuntu vele odayisa izimpahla zombhede yabo befika nje ngase uzodayisa le ndlela so uhappiness ukhohle ukudayisa azona asebenze wena yebo ya ungayibeka na kanjalo usenzeni ke to show ukuthi useshintshile okuxolisa kwakhe wenzeni actor ngeke ngafika one day ngathathwa kwaShwama Palace kwakuye isemester yami nje sasikwa ama holiday uGuy uyena wakhona ngenza connection wayefuna ngisuke shoot endlini angazi ngisebenza khona mangibuya ngikhathele kuyasetshenzwa ke endaweni zokudla ngikhathele it was Saturday yeah ngifike endlini we roses red roses kufakwe ibedding ya happiness mind you brand new one ngeke ngazi noma wayithenga noma wayiphiwa bongwa ucansi angazi mangifika phekiwe kunakahle I don't wanna lie kuhle but ku late isibindi sakho Andile uthatha ibedding ka happiness mina ungitshela ukuthi ke nawe uyakwenzela ama romantic gestures ukuthi ke na axolise but bengingazi ukuthi kuba ne-insult yokuthi ufaka ibedding oyithathe ku happiness yes ekubeni ukwazi ukuthi wenzani no happiness I wasn't there thengwa le ayeyifakile yena kayi notice izinto abo umuntu mina mangixolisa mina nginothisa yonke into ukuthi le ingasixabanisa ngisho uluthi lamentshisi lingasixabanisa you know you can't tell me uyaxolisa yena shuthi wayesayitshela ukuthi angazi but masixabana mina naye sixabanela i-cheating so fanele kubeke emqondweni wakhe ukuthi into ene-cheating phakathi ngingayifaki le gesture le ngithi ngiyayenza uma ngixolisa kube pure yabo so uthi ke na ikudla awusamfudumezeli suyawumnike nesinki uyiphumela umshiyi khathele kakhulu so awubonanga ushintsho kulo 1 year 6 months cause bese ngingasekho vele lapho bilimaze inhliziyo yami to a point ukuthi angisakwazi ukulala naye maye ngithinta nje ngiya-irritateka yabo kulo 1 year 6 months ngiyambona ukuthi there is something ayizamayo but inhliziyo yami awuseke hayi sengi-right ngempela futhi angisengi-right cause yabo manje my notice sengiyavakasha mina ekhaya kanti bengingavakashi ungavakashi sengiyavakasha so Andile amchazela ukuthi why ubufuna uBlack Life mtshela ukuthi ubufuna wonke umuntu abone ukuthi ushintshile ya mama ngoba ngikubizile nje ngikubekela namhlanje noma nakho ungakuthandisisi ukuthi ngibize omabona kude ngambeka le ndini ukuthi ngifisa ubone ngempela ngoba kade ngizama ukuthi ngezenze ubone ukuthi umuntu kanjani sengishintshile ngiyafisa uthando lami nawe libuye la lukhona so the reason ngibabizile ngifisa ubone nawe ukuthi ngiyimisele kangakanani ngawe sekulate. What do you mean sekulate? I was home 2 months back.
bengifonela njalo ulavidavi. Kanti you know what? Bekunama negotiations. I've got a man. Official man. Uqonda ukuthini mawusho kanjalo mina kanti ngoba ngisekhaya, ngoba ngigodukile. Ngihambe nje for like 3 weeks. Mina ngangiyo-attend umsebenzi wami. Kwakuzelwe mina. Umsebenzi wakho okanjani mhlawumbe? Amalobolo. Amalobolo? Silungiselela umembezo. Ngingafuni ukuphuma kabi kuwena. Because mina ngikwazi ukwenza ngendlela umuntu, angikwazi ukureturna njengomuntu ade nginika yabo. Mina ngenza polite. Mama. Wazi wangixaka-ke masusho njalo-ke manje futhi. Wakwangizwa ngithetha mina nje, to relationship yethu, wakwangizwa. Angazi ngikuze uthethe, kodwa phela lokho osukusho njengamanje kuyangimangaza impetha. Ngeke futhi ngikuvumele lokho. Kuba yena lo osekhetha usekulobola. Yilo okhethwe inhliziyo yami, uyamkelile inhliziyo yami kwabe sengikhathele uAndile. Seninesikhathi esingakanani-ke lo kulobolile? Sino 2 years. Nino 2 years. So ngifundisa ukucheat. And ubungaboni? Bengaboni, yabo le nto aseyisho njengamanje. Kunjalo-ke uma ubhizi nje. Nami ngiphumile ngayofuna uthando ngoba la bengithi ngiyalithola khona othandayo alukho. Ithanda uyadlala kodwa. Angidlali-ke kodwa. Sure, so isikhathi nje esincane nje lesi nje isikhathi nje esincane. Ngoba bengisekhaya ngiyakutshela. Angithi wabona ukuthi babengekho ngisho laba abachomene nawe. Laba esiqashe kanye nabo. Osiya? Sasinabo. Usiya wayomkhongo wami omkhulu. Mina hlashe sengiyafihlelwa shothi. Awufihlelwa mina angidlali futhi ngeke ngithi ngiyadlala. Mina kwami yazi yini la? Ithani ngiyaphupha. Yabo lento esho nje mhlambe ngiyaphupha. Usiya umngani womuntu wakho? Yebo. Ongirespectayo. Uyangirespect usiya akaphumi nabo mabe ama guys out. Angihlali naye nami ke ngedwa to avoid nje. Ngiye ngibone ukuthi ku best friend yami shuthi kungenzeka yabo. Usiya umuntu ohlale nginika ithemba uzoshintsha yabo. Umkhaya wami somkhaya ke sobabili. Siphume Richards Bay sobabili. So ngamtshela into yamenza ukuthi anganaki futhi ingoba vele somkhaya noSiya. Ekhaya akekho umuntu omdala kakhulu, that's why uSiya wabo umkhongo wami omkhulu because lo muntu uyena umuntu owangibuyisela enkonzweni. Isizathu nango umuntu osefanele ngibuyele enkonzweni kuze ingqondo ngine depression. So uSiya wayazi ukuthi sekunomuntu okhona. Yeah. Nino sani yini? Usiya umuntu engimjwayele nje obahlala nje ndawoni nje la emqashweni. Kodwa naye akazi engitshele le ngisho naye khona akwazi ukukhulu phela ukudlula lokho. Okukhulu ukuthi sasise Richards Bay ngiyolotshola sengizobomisa isihlongwane. Senguyena official ukuthi sesilungiselela ukuthi ngempela ngiphume nangekiss ekhaya. Ngiseyikhethile inhliziyo yami. Lokho sokusho kuyangimangaza impela. Ngase usubona ukuthi sengizame kanjani ukuthi ngibe umuntu oright kuwena. Sekufanele ngibone bese kuthanda wena. Angisho phela kanjalo, angisho uyazi nawe umuntu uyawenza ama mistake. Ubona ukuthi lo sekuthatha sekulobola yena akanayo amaphutha akhe mawubo. Ngicela ukubona yena ngoba sengikhathele wena. Wena Siya uhlala in 5 years ungamlobola? Bengisalungiselela lokho ngisakuhlanganisela phela uyazi akukho vele lutho umuntu nisi nje nihlangane nawo usuyaqhuma usubeka nangu 2 years. Nangu 2 years. Ngeke. So umuntu wakho uyavuma ukuthi uqhubeke uhlale naye uAndile? Amazi. Yena usuke ethini-ke uma ungekho ngoba phela wena sihlala nawe le ndlela. Phela mina ngihlala eThekwini. And futhi enye into ke yena ke uzobona ukuthi ngavuma ngisho ukuthi kuqhubeke inhlelo ezinkulu kangaka. Ngamvulela isifuba sami. Sure. Yabo lento bese ngasakwazi ukuyenza nawe bese ngiyenza naye. Kwa pick up ke lapho endlini mina ngizama ukulungisa yonke into ibe right kanti sekuyimini isilima shuthi manje. Truth. Andile awuchithela amanzi ayikho lenkukhu. Uyabona ukuthi sindo yinyawo. Hayi ungiphatha kabuhlungu kodwa lokho. Yabo nje lokho esengikuza nje namhlanje hayi ungiphatha kabuhlungu. Hayi angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento le. Iyangilimaza. Ucabanga ukuthi yena wayifila kanjani? Umenza zonke lezi zinto nombali no happiness. Ngiyazi ukuthi khona wayifila kabi. Ngiyakwazi lokho ukuthi wayiphaseka kabuhlungu ngapha inhliziyo yakhe ngangiyiphula lokho ngiyakwazi impela. Kodwa usengaze ezibe nesibini sokwenza into ekangaka ngingazi futhi. Wayengangitshela ingafuni basathu sekhathelwe ke mina ke engishiye.
Kodwa-ke buka-ke indlela engiyibuka ngayo ngoba kuthiwa osiyaba bekhona emcimbini okusho ukuthi-ke nabona babazi. Shuthi nomakhelwane bebebuka ukuthi-ke na uyona indoda. Basaphotha umuntu la, umuntu wakho. Uthe uMagazu ngithi? Yebo. Basaphotha uMagazu la. Because babebona uMagazu ukuthi wena umuntu wesifazane oqotho. Wena wasindwa yinyawo, wasindwa uhappiness. Hey, ngiyazi ngoba bengichazile ukuthi umuntu ukhambe ebe nawo amaphutha enza. Uthola ukuthi naye lo usegijima useyamlobola. Kayena mhlawumbe unawo unkosikazi akhe ahlale naye le. Ngeke uzukwazi lokho. Sodibana phambili. So, are you happy ke la usukhona? Very happy. Communication sinayo. Enye into ke ebingixabanisa noAndile kakhulu futhi engeke isenze nje futhi asixabene manje. Ufuna sihlukane ngendlela eright. Ubona ngingasukanga nasendlini. Ngilotsholiwe nginjalo. Ngifuna nje sihlukane ngendlela eright ngoba simatured sobabili, yabo. Mina I made my choice. Ngahlala phansi nabazali bami. Ngabatshela the way I feel because nabo babeyazi uAndile, you know. Ngabatshela futhi ukuthi I cheated. Serial cheater. Cheater nabantu abadala nginaye. Andile ushintshe indlela zakho. Abo siswami indlela zami ngishintshe njengoba nginibizile nje nginibeke la ngoba ngifisa ebone ngempela ukuthi sengumuntu nami. Ngiyafisa ukuthi yonke into yami nayo ibuye lesa kuleya ndawo le kakuyiyona. Hey, but sekulate ke manje. Basi nje abo nje le amalobolo amfundi uqama ngiphatha kabuhlungu wena futhi iyangimangaza. Iyangimangaza nje futhi. So manje ke what's the plan? What's the way forward ke ngoba sesiyazi ukuthi usumuntu omuntu ngeke usakwazi phela uqhubeka ukuthi uhlale nayo Andile. Yazi uhlakaniphile uAndile. Uyibizele yena abantu baka TV ukuthi mina ngimconfront ngimtshele ukuthi Andile angisayeni wakho. Hayi kodwa mama nje kalula kanjalo nje kule minyaka o5 nje ukhetha ukuyichitha nje ngomuntu nje wa 2 years. Usemlobolile. Ngomuntu wa 2 years kodwa. Of course. Sonke isikhathi besiba naso mina nawe le ndini kumnandi kunje. Ungakhohlwa Andile umlobolile. 2 years plus nomlobolo. 5 years waste of time. Hayi kodwa mama ayangithusi. Hayi uyangithusa impela. I don't think ikhona into esengenzeka la. Uyambona nokaMagazi ukuthi shame uphumile kuwena. Useze wathathwa Hlongwane angithi. Yes. Seseze wathatha kaHlongwane. Wena usulahlekelwe igolide ubhizi namatshe. Hey, yabona. So at least bonga ukuthi usuyalaza iqiniso lokuthi ke na the reason engasakudingi ukuthi nibe intimate ngoba ke navele usenomuntu wakhe. Kodwa benginakho ukubona ukuthi hayi khona ukushaya amanzi la. Benginakho ukubona ukuthi hayi seshintshile. Ungeke ungaboni phela vele umuntu wazi ngaye. Hayi. Kodwa bengikubona ukuthi hayi sekushintshile nanokwenza sekuthiwa hayi uyibonele. Futhi bese khona oseguqela shozi. Njoba nakho phela usuvula isifuba sakho usuthi hayi wena usudojoliwe wena. Hayi. Uzizwa kanjani mabekushaya ngezakho? Hey kubhlungu yabo njengoba ngisho nje ukuthi iyangimangaza lento nje angifuni uqama kubhlungu enhlizweni yami and futhi yabo njengamanje ngiyaphoxeka ngiyaphoxeka Osiyabakhuluma ngabo bakuhleke yabo wesiphathi ke futhi ngithi ngibize nani ukuthi nizongisiza lesisimo sekumina sehlambalazeka futhi ke yayibona ikhamba ombalade behlekisa ngoMagazi Osiyabakhuluma ngabo bakuhleka nawe hey yabona abaqinisima besisondo la jika. Yabona impela ukuthi ayisho manje zingami and kubhlungu ke futhi manje sengiduza naye uMagazi ngoba ngiyamthanda phela. Akukho lula mina ukuthi ngasuke ngimdedele kanjalo enhlizweni yami. Hayi shuthi sorry Magazi. I think ngoba usumtshelile uAndile ukuthi kwenzakalani. I think it's best to move out. For your own sanity as well, for insanity yomuntu wakho. Ungamoshi ongekho ngokukhona. Okay? Yebo. I hope uzomthola umuntu kena ozokwazi ukumphatha kahle ube neqiniso kusukela ekuqaleni kuyigcineni. Hey, yabona nje siswami. Hayi ngibhlungu. Ngibhlungu nje kakhulu. Angifuni uqamba manga. Angiboni nje ukuthi ngizazoyiqhubeke nendaba zothando makhamba izinto ziba kanje. Hayi ngibhlungu. Peace. Angazi noma ufuna siku-organize i-counseling.
ya mhlampe ingangisiza ngempela ngoba lento kuyimanje iyangilimaza emoyeni. Okay. Iyangilimaza. So thumela uchwepheshe uzokunikeza i-counselling. Yeah. Aphinda kululeke ngama-relationships as well. Ukwazi ukulungisa yakhe impilo nawe naye akwazi ukuqhubeka. Hayi inkinga abe ningisizile nalapho bayi. Awuthandi kodwa ukuxolisa kuyena? Ngiyathanda ukuxolisa njengoba kade ngangizama Nkosi nanamani ngisangaphinde futhi ngiyaxolisa. Ngisangasho nje mama ngiyaxolisa nje ngempela. Angifuni ukudlala ngawo. Bengithanda nje ukuthi mina nawe silungise nje izinto sibe nabantu esasibona iqala. Angisakwazi ukubuya emehlweni seku-right. Lokho engikutshele kona ngiyabonga ukuthi uletha abantu baka-TV ukuthi nawe namhlanje kube into kibe ngawe nje. Mina sengithathiwe, ngidlalile ngenhliziyo yami ngiyabonga. Ngiyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi uAndile ubiza uMagazi ngoba ethi kena ufuna ukulungisa izinto amkhombisa ukuthi useyindoda eqotho manje kanti ayo kwaMagazi usethathiwe kaHlangane. Asithembe ukuthi uAndile uzothola ukuthi aphole sizomthumelela nathi ochwepheshe abadila nezimo zenhliziyo ukuze naye aphole akwazi ukuqhubeka neyakhe relationship. So Black Life TV sithanda kakhulu, please don't forget to share, like and subscribe. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba neswasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.